Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando inesithembu abalandeli bayakhuluma lana. Babone ipicture yomntwana lo kaSibindi omncane uBoy. Kanti khona omunye esimaziyo umhlophekazi untombazane. Manje sebethi abantu uSeason 7 bengakujabulela ukuthi bebone uMayeni esevela-ke manje esewugogo wey'ngane. Nje uSibindi wathi kulaphaya kwishow kaGogo Skhotheni yena akasekho kuThando Nesithembu. Manje bazovela kanjani koVuyo ney'ngane obalethile engekho? Ngoba phela masizobona uTirelo noVuyokazi okusho ukuthi bayobe behambisana noSibindi. Noma sebengavela nje bevakashisa iy'ngane. Kaze nifuna ukubonani? Ilento engicabangayo mina ukuthi ingabe nicabanga ukuthi mayevela uMayeni nabazukulu nizobe niqhathanisa ukuthi lo umphatha kanjani or lo umphatha kanjani. Into futhi le ngibona ngathi le niyifunayo ayikho. Ngoba ekugcineni abazukulu bakaMayeni uzobathanda ngendlela efanayo. Mhlampe-ke kusengaba ukuthi nithathele ekutheni niboneni kwizingane zesithembu nezwe uMayeni ethi le ntombazane ekhulelwe akayazi. Phela wayengayazi ngalesa sikhathi. Manje sekukhona ingane uyayazi. Ngeke futhi ahlale engayithandi ingane ngoba ekaSibindi and ugogo ngqo uyena. Manje uzoyikhethelani ingane? Khona kuwumoya omubi kodwa lokho ukuthi nibadala nicabanga ukuthi izingane aziphathwe ngendlela ehlukile ngoba nakho lo umama unje lo unje. Hayi, yiyo lento exabanisa iy'ngane sezindala. Kodwa-ke ukuthi abanye bake ba-experience noma abanye abakuboni kuyiphutha, kodwa nje iyiphutha leyo nto leyo. Ngoba ngiyacabanga ukuthi laba bathi singathanda ukumbona bakhona banalowo mbono lowo ukuthi phela leya ngane uzoyithanda kakhulu, lena uyithanda kakhulu, shuthi ucabanga ukuthi nale uzoyiphatha ngendlela efanayo. Why? Nibadala nicabanga leyo nto. Hayibo, iy'ngane azithole i-experience efanayo ukuze zingathi mayikhula zihlukane mase kusala nemibuzo ukuthi zihlukaniswe yini. Zihlukaniswe abadala zisencane ngoba phela iy'ngane ziyabona ukuthi ngeke yikhulume ngesikhathi zisencane, kodwa ziyabona nje ukuthi hayi lo makuyena kwenziwa nje, makuyilo kwenziwa nje. Mase bebadala ubone ukuthi abasashayisana abantwana sekuba nani kanti iyonakale kuqalwa kubantu abadala bengayiphathi ingane ngendlela efanayo. Mase ikhula lezi ngane zikhula lena enye ine-enga ngoba iyazi ukuthi mina mangithi kuthiwa, lona mayethi kuthiwa. Yinto-ke nje nani ningayifundisa yona lana nakubona abazukulu ngoba ngibona nje abanye ngathi bakhululekile ukuthi phela lo mzukulu lona unje uyisholani leyo nto ngoba iy'ngane lezi zenzeni iy'ngane ukuhlukanisa iy'ngane. Akungabi nje into ejwayelekayo, akungabi futhi into esifanele ukuthi siyigqugquzele siyincome ngoba ku-wrong, kuba futhi nemiphumela emibi. Kodwa-ke lana-ke bengizonitshela ukuthi abalandeli bathi bayathanda ukubona uMayeni njengogogo manje ngoba senabazukulu ababili. Khona kungakuhle ukubona umndeni kaMayeni omncane noma phela kumndeni omkhulu, kodwa ngakuhle ukubona lelo side lakhe lelo ukuthi ugogo unjani. Kodwa phela ngeke abe ugogo lo esimbonayo masimbona laphaya kuThando Nesithembu namakhosikazi ngoba eyakhe namakhosikazi ihlukile. Mase ukuthi eyakhe esewugogo wey'ngane ihlukile futhi. Asazi-ke kuSeason 7 siyobona ukuthi bayabaletha oVuyo noma ababalethi. Kodwa uVuyo wayekhona kuSeason 6 animbonanga. Laphaya kuMayeni Fashion Tontoni wayemodeli uVuyo. Uma ungabuyela kuleyo episode masubuka abantu bebelinganisa iy'mpahla uzombona uVuyo wayekhona. Okusho ukuthi mabebuya-ke manje uMayeni Fashion bani noTirelo naye seyogqoka inkomo.
Mina ngihlekiswa ukuthi abantu bacabanga ukuthi uTirelo ngeke azazwane noMayeni, noma uMayeni uzophatha uTirelo ngendlela ehlukile. Manje uma kunjalo shuthi mina ngibona ukuthi-ke uMayeni ucabanga njengathi esingama-viewers. Sinosuke silandela idrama kodwa ekugcineni umndeni. Ekugcineni ngakho konke umndeni. Ngiyabonga i-support, ngiyabonga, angiqedi, bye bye.